Hhayi, eh umthombo ethembekile ithi namanje uColonel Ishmael uDawudi uphansi emahlangeni uyabaleka akatholakali namanje. PKTT ilokuthi ila hhayi noDawudi uthi ngeke ningithole bafana bakithi. Hhayi, ngokusho kwabameli bakhe-ke bathi uDawudi ushilo wathi yena uyoze aye emaphoyiseni ngomsombuluko ngoba engenayo inhloso yokuthi alale esitokisini. Uthi ezinye zezinto usewabopha abantu abaningi uzosuke ahlangane nabo lapha ngaphakathi. uDawudi-ke uyasolakala ey'ntweni ey'ningi. Siyakhumbula kulo mbiko esiwushilo izolo ukuthi kunendoda lapha eyalandelwa amaphoyisa isuka lapha eNorth Beach emva kokuthi isolakala ukuthi inesandla ekuthumbeni omunye umuntu. Bayilandela-ke umkhondo wazi amaphoyisa awushiya eGoli. Mayefika eGoli ayibambe indoda ithize le igama layo u-Ishmael Nangi. Nangi-ke lo uwusomabhizinisi okuthiwa ubolekisa ngey'moto. Unezimoto eziningi nje impela. Kodwa umsuka wakhe owaseMozambique nala eSouth Africa unemizi uyahlala khona la. Unangi-ke ekumbambeni kwakhe mabevula amafoni akhe bathola ukuthi no indoda inokuxhumana nobudlelwano obuhle noDawudi lo oseyihlahleni kubumanje. Ezinye izinto zavela ukuthi kuney'nkokhelo noma umakhokhelana owenzekayo kula madoda womabili. Isikakhulukazi le ndoda le uNangi ikhokhela le ndoda le uDawudi imali eyisamba isukela ko-200,000 or 300,000 kuya phezulu. Indaba-ke imi kanje. uDawudi umsebenzi wakhe omkhulu lapha emaphoyiseni ungaphansi kophiko labantu abathunjiwe nabantu abahlengwayo kulokuthunjwa kwabo. Uyena-ke ophezulu ophethe lelo phiko. Kodwa-ke into eyenzakalayo labantu kuthiwa onangi laba basebenza ngale ndlela. Bahambela lemiphakathi yamaSulumane bathumbe lapho. Siyazi ukuthi amaSulumane anemithetho azishayela yona la eSouth Africa yokuthi wona awazukubhenka. Asiyazi-ke ibusa bona bodwa. Ithi le mithetho yabo-ke imali ihlala endlini. Bayazi-ke laba abanye amahebezi lawa aziwayo nje ey'ndaweni ey'ningi. So onangi-ke laba bayazi ukuthi uma bethumba bazothola ukheshi wabo. Baye babize imali-ke ethe xaxa sukela ko-10 million kuya phezulu. Bese yangena-ke uDawudi lo emndenini aye emndenini axoxisane nawo awunike ithemba ukuthi no uzozithola bona labantu abathumbe leli lunga lomndeni. Bese yaqala-ke aphenye. Ekuphenyeni kwakhe uyabuye-ke ezosho ukuthi hhayi kudingeka isamphi usekhulumile nabo uyabathola. Kodwa mangabe noma bangakhipha isamba esithile esingaphansi kwalesi esifunwa abathumbi laba. Ekugcineni-ke bese uyabuya lowo muntu ngaleyo mali engaphansi o-2 million yaphansi. Ngekhathi-ke into eyenzeka mabembamba le ndoda ngokuchaza kuka-General uNhlanhla Mkhwanazi uthi le ndoda le yayimesha ngempela indlela echazwe ngayo. Bayasho-ke bathi lapha unamehlo olunye uhlobo bathi ajekile. Mabesho nje nasi nesithombe sakhe yavela le ndoda inamehlo ajekile. Unangi-ke lo ekhathi bembamba uNangi kwavela omunye umkhondo ukuthi no lo muntu lo othunjiwe usedluliselwe eMpumalanga. Amaphoyisa anikela khona eMpumalanga emzini othize okwavela ukuthi umnikazi wawo elinye lamaphoyisa. Awaficanga muntu-ke kulowo muzi. Ukusho komakhelwane basho ukuthi lo muzi uyasolisa. Kunezinto ey'ningi ezenzeka khona. Abasahlezi kahle ngenxa yezinto ezenzeka khona ey'ngaqondakali. Kuyacaca ukuthi lo muzi lo ila bebeshafa khona. Bebeka khona bonke labantu abathunjiwe. Bathunjwa le e-KZN bashushumbiswa bayobekwa eMpumalanga ngekhathi kuxoxwa indaba yezimali. Mabefika-ke lapho-ke kuyavela ukuthi hhayi
abasekho kulo muzi lo. Asho kumphakathi uthi hayi siyamazi umnikazi walo muzi unomunye umuzi kuphi babayalele bashone khona. Ngebhadi futhi bangamfici umnikazi womuzi lo bangafici umuntu. Makhelwane balapho phinde basho ukuthi hayi nisindwe inyawo madoda. Lo muntu wala ubalekile equmgcele uye eMozambique. Amaphoyisa ke lawo shayela eMozambique kwamanye amaphoyisa ukuthi hayi gadani imoto kanje inomuntu okanje lapho kunomuntu othunjiwe ngenhlanhla waboshwa wabanjwa. Ubani lo? Ile ndoda ethi umlotsho. Siyakhumbula umlotsho wafika lapha kwi-ad hoc committee ezofakaza. Ubufakazi bakhe babugxile kakhulu ekuthini uNhlanhla Mkhwana sifanele aboshwe ngenxa yokuthi wamhlukumeza embophela into engekho. Uma usuhlanganisa iyavela ukuthi lowa ile yandoda le eyayibaleka yabanjwa eMozambique. Uma esebuya ke ngala le ndoda le ukuthi iyaboshwa yafakaza ke kwiMadlanga Commission. uDawudi ke lo umshikashika wabo akayedwa uyawubona ukuthi uhlanganisa uMuconnect, uhlanganisa oNaki, uhlanganisa oMlotsho, uhlanganisa ayavela namagama amadoda amakhulu uMr Shedrack uSibiya kanjalo futhi nendoda edumile kulethu uFeroz Khan phela akwazeki ukuthi avela kanjani. Now ubani lo Dawudi? uDawudi ke unezehlakalo eziningi asezenzile. Uyakwazi kodwa ukuqhubeka operate emaphoyiseni. Angithi ke enye into basho uNhlanhla Mkhwanazi uGeneral wathi hayi siyakubophela thina into encane kodwa ngoba sifuna enkulu. Njengamanje icala engathi uboshelwa lona noma ngakacaci ngoba ayivezi iwarrant of arrest ukuthi imayelana nani. Sengathi imali ayifuna ngodli kwabathize eyisamba sika 390 ayithatha. Kunomuntu ke othi wayithatha kuyena. Amacala amaningi amanye awo amacala abhekene nawo. Khumbula ukuthi uyena ohola lo mbutho wokubheka abantu abathunjiwe kodwa amanye amacala abhekene nawo ukuthumba, ukushaya, ukuhlukumeza, ukukhwabanisa kanjalo nokubulala. Kunamacala kusukela ngo-2010 la indoda ethize kuthiwa uSol uNengwane eyashonela esitokisini kwakusolwa yena uDawudi lapho. Kanjalo futhi nabantu besifazane abalimala esehlakalweni ababili abadubuleka ngo-2022. Maningi lamacala, maningi futhi lamacala okuthumba enzekayo isikakhulukazi kulo mphakathi wamaSulumane namaNdiya. Inhlokohlela. Siyabonga.